Ngisacela i-open mic mphathi wohlelo. Ngiyazi alikhe lami igama kulolu hlelo kodwa ngisoze ngawuxolela umphefumulo wami uma ngingawashiyanga lamazwi kulolu hlelo. Ngicela ukwelapha zonke inhlungu nentukuthelo, ngicela ungene enhlizweni ezaphukile, ngiqaqe zonke intambo zamaqhubu. Mphathi wohlelo ngicela ukwelapha abantu bami ngeinkondlo zami. Leli talente ngelami kepha ukuvuselela uthando, ukwelapha inhliziyo, uqopha umlando akukona kwami, kepha kungumsebenzi weinkondlo zami. Angihlosile ukuphazamisa ukusebenza kwakho, kepha lolu hlelo lungolwakho. Ngicela nje open mic mphathi wohlelo. Ngicela ukutshala imbewu yempumelelo, ngibuyisa ithemba, ngiqaqa amaketanga ngenzondo. Ngale nkondlo yami ngicela ukumisa ipeni kuleyo ncwadi yokuvalelisa, ukufa kaze kwalungisa. Mphathi wohlelo ngicela ukwesula izinyembezi, ngibuyisa ithemba nentokozo kube ezenjabulo lezo nyembezi. Mphathi wohlelo anginalutho esandleni, kepha kunamazwi asenhlizweni ashicilelwe ephepheni. Ngicela nje igunya lokwaphimisela ezweni. Ngaphakathi kimi ngiqhuma imbewu engakhethe emhlaba ovundile, noma kusogwadulo ngizoyitshala imile. Ngicela ithuba lokukhuluma nabahleli emakhaya impilo imile, asebezwe ngathi yabe imthandazo ayifiki. Bawathumela usuku nosuku ama-CV nama-email kodwa impendulo ayibuyi. Ngikhuluma ngama-graduate afunde agogoda kodwa iminyango ayivula mabengongqoza. Ngicela ukubuyisa ithemba. Ngithi kune-contract enkulu ekulindile, lezo nyembezi zophenduka ezenjabulo, ikusasa liyeza liqhakazile. Ngicela ukukhuluma nosomabhizinisi osafufusa, ovuka usuku nosuku ayome emgwaqeni, kepha inzuzo akayiboni, imali iphelele emgwaqeni. Lokho kuvuka kwakhe ekuseni kuyoba nomphumela omuhle ekugcineni. Ayinazo ihlale intofontofo ikhumbe ebheke empumelelweni. Ukubekezela nokuhlala ethembeni ikona okuyokusa empumelelweni. Ngicela nje umzuzwana program director, ngikhipha inhliziyo esosizini. Ngicela open mic mphathi wohlelo.